Kanza wethu kuye kuthiwa ke igazi lomuntu likhuluma noma ngabe usethule noma ngabe kuthiwa asekho emhlabeni njengoba kucacela nombani ukuthi ke aka uyilwela noma sengale kwethuna ngutshela ke lezi ndaba sekuboshwe insizwa ezu7 ezithinteka ekufeni kwakhe ke aka owabulawa ngonyaka ka2023 February mhla zu10 edutshulwa ebulawa ngehluku kanye ke nomngani wakhe. Insizwa ke ezu4 zaboshwa ngonyaka odlule kulo leli lapha ke eMzantsi Afrika, ezimbili ziboshwe nge27 February ziboshwe nge24 February eSwaziland bese kuthi ke eyodwa iboshwe nge27 February khona ke la eMzantsi Afrika. Seyiphelele ziyisikhombisa. Ngokubona kwami ke leli cala lifana nento esiphelile, nento ke esekusele kangaka ukuthi ivesaneke iphele nya njengoba ke sekuvele nemisebenzi yazo lezi insizwa ukuthi lo ubenzani lo ubenzani. Njengoba ke ziyisikhombisa, ababili bangama shooters, ababili bekwama sporter abamlandelayo ukuthi usela oyedwa ubehlanganisa ke ibhamu nezimoto okwahanjwa ngazo bese ukuthi ke lo omunye uyi-coordinator okuyena ke umxhumanisi bese ukuthi ke lo wesikhombisa uyena ke uMastermind ngqondo ekufeni ke kwakhe aka okusho ukuthi ke uyena owakhuluma nomuntu ophezulu ukuthi ke uyena owaziyo ukuthi nanga umuntu wathi ahambe sobulala uAKA. Imali ke abakhokhelwa yona kuthiwa ke u800,000 rands according to iTimes of Swaziland newspaper, u800,000 rands. Ana wethu ngikuphindeke lokuthi njengoba kuthiwa sekuboshwe uMastermind, abantu abaningi badideka bathi kushuthi uyena wakhipha inombolo ukuthi cha akabulawe. Njengoba kuboshwe uMastermind, njengoba ngishilo ukuthi uMastermind uyena obenza ama negotiations nomuntu obefuna kubulawe uAKA. Umuntu ofuna kubulawa uAKA alikakaveli igama lakhe. Asethembe ukuthi makhamba isikhathi uzovela bese ke eyaboshwa umenzi wokubi. Icala ke lizoqala ke kusasa njengoba ke lezi insizwe ezinhlanu esezikhona vele lapha eSouth Africa zizovela enkantolo kusasa mhla ka1 March 2024 bese kuthi ke lezi ke esiswaziland ezimbili kusalindelekile ukuthi ke zifike lapha bese ke nazo zivela enkantolo. Ngana wethu kuningi ke kuyaqhubeka kuleli cala lika aka. Abantu ke bayibuza ukuthi ke kungani amaphoyisa akuleli athatha isikhathi esingaka sokuthi ke amemezele, kungani aze amemezele mangabe sekusho awaseswaziland ukuthi ke sekukhona ababili ababanjiwe abathinteka ecaleni lokufa kwa aka. Abanye bathi ke bebenzela ukuthi bengabaleki ongqondo, abanye bathi ke uhudula inyawo nje kwamaphoyisa alapha ke eSouth Africa. Ngana kwethu ngiyafisa ukuzwa ke ukuphawula kwakho lolu daba namhlanje. Ngiyabonga. Kamala ngiyalisebenzela